Sanibonani balandeli emakhaya, uMakhosi Mdlalose lenikhuluma naye. Namhlanje ngithanda ukuthi inkosi yami sizochaza kabanzi mayelana namaphupho akhomba izichitho noma kusuke kukhona isichitho kuwena esifakiwe ngaleso sikhathi. Okay, ngokusebenza-ke bakithi ngilaphaya ePietermaritzburg eMaqonqo. Okay, ke namhlanje-ke sizuke siqale ngokuchaza ukuthi enene kusuke kwenzakalani isikhathi esiningi mawuthola ukuthi umuntu uziphupha esesikhathini. Isikhathi esiningi bona abantu besifazane uthola ukuthi uziphupha usesikhathini. Lelo phupho-ke like lisho izinto ezahlukahlukene, likhomba izinto eziningi, kodwa nje okunye nje engingakubala kakhulu ukuthi mawuphupha usesikhathini kuyasisho isichitho kuwena ukuthi ngabe kusuke kukhona ngaleso sikhathi umuntu osuke gadlile ngesichitho, kanti futhi kuyachaza ukuthi enene uzukuthola ukuthi usukhona ingane kwesinye isikhathi eseke yaphuphuma kuwena, ngabe uyayazi ngabe awuyazi, kodwa enye yenkomba yokuthi kusuke kukhona ingane eyaphuphuma kuwena, kodwa futhi kuyaphinde kusisho isichitho. Okay, siphinde la ebese singena ekutheni ukuphupha izibungu. Uma ngabe ngithi izibungu sengisho izimpethu, ngabe uyazibona noma ngabe uziphupha ziphuma kuwena kwesinye isikhathi. Lezo nje izibungu noma izimpethu kuchaza isichitho. Kanti futhi kwesinye isikhathi-ke kwazona izibungu ukuthola ukuthi mengabe uziphupha ziphuma emzimbeni wakho kusuke kukhona ukuvalwa osuke kwenziwa kuwena, kusho isichitho. Kuphinde futhi kukhomba ukuthi kusuke kukhona ukuvalwa okwenziwayo, kusuke kukhona ukuganga abakwenzayo kuwena. Siphinde futhi la bese uthola ukuthi khona umuntu ozothi yena uphuphe indle, phecelezi mhlambe singasho sithi i-toilet, noma uphuphe ezikhulula yena. Uma ngabe uphupha uzikhulula alihle ngempela-ke futhi lelo ngabe lelo phupho, noma ngabe wabonile amakaka, noma kwesinye isikhathi uphupha uphethe ingane ebese ingane iyazikakela, yonke leyo nto isuke ikhomba ukuthi enene kuwena kusuke kukhona isichitho ngaleso sikhathi, kukhona ukushawa ngesichitho kuwena. Okay, kuphinde futhi uthole ukuthi enene uzophupha uxabana nomuntu othandana naye. Ukuphupha uxabana nomuntu othandana naye enye yezinkomba futhi ezikhomba ukuthi kusuke kukhona isehlukaniso lapho kunina, kusuke kukhona into ezama ukunihlukanisa, kusuke kuyisichitho futhi lapho esisuke sikhona noma esuke kwesinye isikhathi sifakiwe-ke kunina. Uphinde futhi la sizokhuluma futhi ngokuphupha ixoxo noma ngithi iselesele, zonke lezi zinto ezihamba kanye neminenke. Mawuphupha iminenke, ngabe uphuphe ngaluphi uhlobo, uphupha kwakho iminenke, uphupha amaxoxo, amaselesele, akukuhle bakithi lokho kukhomba ukuthi nalapho kusuke kukhona shuthi isichitho esisuke sikhona kuwena. Okay, siphinde laphaya siphinde sizokhuluma ngamaqanda. Ukuphupha amaqanda onakele, noma ukuphupha amaqanda abolile, noma ngithi iguncu, zonke lezo zinto sikhomba wona futhi isichitho. Kodwa futhi iqanda angithi ngicabanga ukuthi sonke siyalazi ukuthi emengabe uliphuphile lingabe lingabolile lisuke likhomba inhlanhla. So wena mangabe selonakele noma liyiguncu kungenzeka likhombe isichitho, kodwa futhi kuyenzeka ukuthi iphinde futhi likhombe ubunzima obuzayo empilweni yakho ngaleso sikhathi mangabe ulibona iqanda lonakele, noma singasho sithi kusuke kuvezelwa ukuthi inhlanhla yakho iyashabalala, okusho ukuthi akulona iphupho lelo ongathi noma kade uliphuphile wanenhlanhla abakwembethi bakukhombisa ebese nje lonto uyinyathela ngeenyawo, noma ngithi bese uyayiziba, liyingozi kakhulu. Noma kwesinye isikhathi siye laphaya ukuthola ukuthi enene uma umuntu uzophupha umuntu ongagqokile noma ekuvezela isitho sakhe sangasese. Lokho nje kahle kahle futhi singasho sithi kuyibhadi, sisho futhi ukuthi kuyisichitho ukuphupha umuntu ongagqokile ekuvezela futhi kakhulukazi isitho sakhe sangasese. Kusuke kukhona ukuganga okusuke kukhona ngaleso sikhathi. Naloko futhi ngisho nje ngithi akumele kube yinto
ongayiyekelela noma ongezoyisukumela. Siphinde futhi la sizophupha ulwembu. Mawuphupha ulwembu ngikhuluma ngolwembu lolu lwesicabucabu. Ngenzeka usibonile nesicabucabu, kodwa uma uke wabona nolwembu lokho akukuhle kahle, ngoba nako kukhomba ukuvalwa kwesinye isikhathi kwey'nto zakho, okuphinde futhi nako lokho kuhambe uthole ukuthi kuhambisana naso isichitho. So nje ngingathanda ukuthi bakithi kulamaphupho esengiwabalela ukuthi abantu baphinde futhi bazame ukuthi bawasukumele, umuntu angawazibi amaphupho anjalo. Siphinde la ngizophinda futhi ngizame ukunipha imithi nje, umuntu angazama ukuthi ahambe aye laphaya emakhemesi esintu okungenani, angafika ayizame noma ayithenge mhlampe bamgqulele, noma ngabe uzoyithola isigquliwe eminye, ayibilise agqume ngayo aphalaze. Makwenzeka uthola ukuthi uhlangabezana nokuthi uphupha amaphupho anjenganalawa. Elokuqala nje mhlampe engingalisho elinye engayisho eminye imithi, umaphipha uyasiza kakhulu. Ngabe umaphipha intelezi noma ngabe umaphipha ikhubalo, ngalaphaya emakhemesi esintu ufike ucele umaphipha, uphinde futhi ucele unukane nje uwodwa uyasikhipha isichitho, kodwa futhi singabaleki ukuthi futhi uyakwazi ukusifaka futhi isichitho. Kodwa wena mengabe uphuphe wona lawa amanye alamaphupho lawo, so nawe unukane ungaphinde ukusize, kanye nomaphipha futhi. Ngishilo ngathi umaphipha ungasho ukuthi ufuna umaphipha ikhubalo, ungasho futhi ukuthi ufuna umaphipha intelezi. Lo mithi iyasiza, ihambisane kanye nomsuzwana. Nawo futhi umsuzwana ngingakhuluma ngawo phambilini, nawo futhi uyasiza, uyahlambulula, uphinde futhi uqhelise isinyama, uphinde futhi uvule lamaphupho-ke futhi nawo, kanye nezichitho futhi uyazinqoba futhi. Umsuzwana uzohambisana nomvuthuza. Umvuthuza-ke nawo omunye yemithi engingasho ngithi nayo iyasiza kakhulu. So yonke le mithi engiyibalele la, ngibale yaba u4 umaphipha. Ngasho ngathi umaphipha, ngabe ungasho ukuthi ufuna umaphipha ikhubalo noma ngabe umaphipha intelezi. Nawo futhi kokubili kuyasikhipha isichitho, uphinde uzothi ucela unukani, uphinde futhi kuzoba umsuzwana, kuphinde kuzoba umvuthuza. Leyo mithi nje ungayihlanganisa yonke ndawonye, ugqume ngayo uphalaze, noma ngabe iy'nsuku eziyisihlanu noma ngabe iy'nsuku ezintathu. So iyagquma, iyaphalaza kulabo abazoke bake baphupha wona lokhuzana, lamaphupho akhomba izichitho. Kodwa kwesinye isikhathi-ke omunye umuntu hlampe ukuthola ukuthi angazama okuseduzane ngaleso sikhathi, uthola ukuthi uzothatha usawoti laphaya orafu, aphinde awuhlanganise nespirit, ahlanganise namanzi, aphinde futhi azame ukuthi agqume ngakho, ageze ngakho. Kodwa mina ngike ngithi mangabe uthola ukuthi mhlawumbe uyawusebenzisa ispirit nosawoti wakho rafu for isichitho, lezo zinto mina ngeke ngithi ziyadambisa kahle, kodwa azisikhiphi kahle isichitho ukuthi siphume kuwena ngaphakathi, angithi yabona. So ingakho ngivele ngathi okungcono kube khona imithi engizonitshela yona ukuthi niyisebenzise. Kodwa naso ispirit nosawoti orafu ungabe ukusebenzisa udambisa, hlampe ungakayitholi imithi yokuthi, noma ungakabi nayo hlampe imali yokuthi ukwazi ukuthi uthole le mithi ezokwazi ukuthi ikusize. Thatha ispirit sakho uhlanganise nosawoti wakho orafu, ebese ugquma, ugeza futhi. Kodwa nje ningakhohlwa umaphipha, unukani, umsuzwana, umvuthuza. Leyo mithi iyasikhipha isichitho. Ungaze uhambe uyokhipha izimali enkulu bakithi. Kukhona imithi elula ongakwazi ukuyithola eduzane uyisebenzise yona, ukhiphe leso sichitho futhi. Khona mhlawumbe ngikube phela naso isichitho ngeke sisibalekele ukuthi amaphupho siyazivala izinto, siqhathe nabantu-ke futhi. Ngizokuthanda nje ukuthi abantu bakusukumele kakhulu lamaphupho lawa afaka izichitho. Kulungele-ke namhlanje ngizothanda-ke ukuthi-ke bakithi ebese ngima khona lapho, izophinde futhi ibale nibonane ngokuzayo. Thokozani.